Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Sengiphinde ngabuya ke futhi nezika Sibongile. Before nje ngihlale kodabeni, ngicela ukuthi ungakhohlwa ukulike and ke usubscribe. Namhlanje nguphathele kaMathiza kaSibongile endedlaminisi. Ngizoqala ngayo ke lapha indaba yakho Sibongile, njengoba ngangivezile ke before ukuthi ke soba noSibongile omusha uzobe eqala ukuvela kuloke leli viki njengoba ke singene ku season 2. So lapha kuMathiza baveza ukuthi ke uvuma ubaba wakhe kuSibongile uzomhambisa lapha eVarsity. Babeke sebeveza ukuthi ke uSibongile lapha eVarsity uzohlangana ke nensizwa esencane businessman. Baphinde baveza ukuthi ke futhi uzohlangana ke no roommate ophaphile. Okunye ke futhi abaphinde bakuveza baveza ukuthi ke pastor yakhe uSibongile izomlandelela noma izeke ezobe seqale impilo ke entsha. Ngidlule ngilapha kwindaba ke thinta umndeni wakwaDlamini. So lapha kuMathiza baveza ukuthi ke umndeni wakwaDlamini uzoba ke ne celebration abazoyenza ke lapha olwandle eSkebheni. Kuzothi ke kusamnandi besa celebrate kuzobeke sekuba nengozi yaso ke iskebhe and ke kuzobe sekulahleka esinye ke seyisebenzi sakhona ke lapha kwaDlamini. Kuzobeke kulahleke uNomfundo baphinde baveza ukuthi ke unjengaye uzobeke ephithanelwe ikhanda befunana naye ke lapha uNomfundo. Babeke sebeveza ukuthi ke njengoba kuNomfundo ezobe lahlekile kuzofika kubhuti wakhe uBheki eletheke ingane yakhe uNomfundo benonjengaye. Uzobe ilethe lapha kwaDlamini and ke uphetheni lendaba izomshaqa njengoba ke ezobe eqala ukuyizwa. Uzoba ke senkingeni unjengaye njengoba kuphetheni ezobe ke efuna impendulo. Aphela lapha ke mbukela amathize ethu ngiyophinda ke futhi ngibuye namanye ngicela ukuthi ungakhohlwa ukulike and ke usubscribe ake ngithi ke danke ngiyazibongela.